Hallelujah. Sibingelele babhishopi abafundisi bonke bandla likaNkulunkulu elingcwele keyboard player siyabingelela egameni lomfana Jesu Kristu amen. Akhona amanye amagama abantu ababengelela ngawo nathenjiwe naziwayo nahlonishwayo kodwa thina uNkulunkulu wasipha leli gama. Hallelujah. Ukuthi alikho elinye elinikiwe ebantwini ukuthi abantu basindiswe ngalo kuphela leli gama. Hallelujah. Ngabula kwasibalbo. So siyabonga uNkulunkulu ngalo. Siyabonga uNkulunkulu lana thuba siphe lona. Siyabonga bamanqele ukwamukela ngemdletsheni. Hallelujah. Nisiphethe kahle. Hallelujah. Siyabona nabazalwane hayi basibekile ivangeli liyasukana. Hallelujah. Ngabula kwasibalbo. Nibahle bangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ngani. Ngala kokuchitha isikhathi bazalwane isikhathi sambile ngicela sincwadini yolibo isahloko samashumi amane nanye siqale nje indimeni yokuqala sehle nayo. Hallelujah. Ngabula kwasibalbo. Animzwanga Hallelujah. Genesis 41. Sizoqala evesini lokuqala sehlelo. Hallelujah. Amen. Incwadi yolimi. Hallelujah. Kambe ngosibalbo. Woka igama likaJesu. Woka igama likaJesu. Lokuzenza akulona ikhono igama. Hallelujah. Kama kwasibalbo. Hallelujah. Lento yenza ukuthi wena uhambe uhlonishwe ezweni bonke abantu bedelelo kodwa bakukhamba wena uhlonishwe akusona isithunzi igama. Hallelujah. Lento yenza ukuthi bonke abantu babizwe ngamakhama kodwa wena ubizwe ngamama noma ngesibongo igama. Ngoba ungakalazi legama bowubizwa ngalawa muntu kodwa wathola legama wathola ukuhlonishwa. Linamandla legama, lethembe legama, lisebenzise legama, lizokusebenzela legama, likhona legama. Hallelujah. Bayana bakholwa yilona wonke leli wena kholwa yini igama. Angifundela sayitholi. Siqale verse 1. Amaphupho kaFaro wathi ngasekupheleni kweminyaka emibili waphupha uFaro. Yes. Bheka wayemi ngasemfuleni. Bheka kwakhuphuka emfuleni izithole eziyisikhombisa ezibukeka kahle zikhuluphele zadla emhlangeni. Nazo ezinye izithole eziyisikhombisa
ezeleni linye zibhoxile zizinhle. Bheka nezikhwebu eziyisikhombisa ezincane ezihamukile ngumoya wasempumalanga zahluma emva kwazo. Izikhwebu ezincane zagwinya izikhwebu ezibhoxileyo ezipheleleyo. Wayesephaphama uFaro, bheka kwakuyiphupho. Wathi ekuseni umoya wakhe wakhathazeka. Wathuma wabiza izanusi zonke zaseGibhithe nezihlakaniphi zonke zalo. uFaro wazilandisa iphupho lakhe, kepha akubangakho ongachazela wona uFaro. Verse 14. uFaro wayesethuma wambiza uJosefa, bashesha bamkhipha emgodini. Waphucula, waphendulela ezinye izingubo, wangena kuFaro. Wayesethi uFaro kuJosefa, "Ngiphuphe iphupho, kakho ongalichaza. Sengizwe kuthiwa ngawe, lapho ulizwa iphupho ungalichaza." uJosefa wamphendula uFaro wathi, "Akukimi lokho. uNkulunkulu uza kumphendula kahle uFaro." uFaro wakhuluma kuJosefa wathi, "Ephusheni lami bheka, ngangimi ogwini lomfula. Bheka kwase kukhuphuka emfuleni izithole eziyisikhombisa ezikhulupheleyo ezibukeka kahle zadla emhlangeni. Nazo ezinye izithole eziyisikhombisa zenyuka emva kwazo zizacile, zibukeka kabi kakhulu, zondile. Engingazange ngikubone ezimbi njengalezo ezweni lonke laseGibhithe. Izithole ezondileyo ezimbi zadla eziyisikhombisa zokuqala ezikhulupheleyo. Lapho sezingene eziswini zazo, akwabonakalanga ukuthi zingene eziswini zazo. Zazisabukeka zizimbi njengakuqala. Ngase ngiphaphama." 25. uJosefa wayesethi kuFaro, "Iphupho likaFaro linye, lokho uNkulunkulu aza kukwenza umazise uFaro khona. Yes. Izithole eziyisikhombisa ezinhle ziyiminyaka eyisikhombisa. Izikhwebu eziyisikhombisa ezinhle ziyiminyaka eyisikhombisa. Iphupho linye. Izithole ezondileyo ezimbi ezakhuphuka emva kwazo ziyiminyaka eyisikhombisa kanye nezikhwebu ezincane ezihamukile ngumoya wasempumalanga ziyiminyaka eyisikhombisa yendlala. Yikho lokhu engikushilo kuFaro, lokho uNkulunkulu aseza kukwenza ukubonakalisile uFaro. Bheka kuyeza iminyaka eyisikhombisa yenala enkulu ezweni lonke laseGibhithe. Emva kwayo iyakuvela iminyaka eyisikhombisa yendlala. Iyakukhohlakala inala yonke ezweni laseGibhithe. Indlala iyakuliqeda izwe. 55, 56, 57 sibhalises. Kwathi selilambile izwe lonke laseGibhithe, abantu bakhala kuFaro ngokudla. uFaro wathi kubo bonke abaseGibhithe, "Yanini kuJosefa lokho anitshele khona nikwenze." Indlala yayisebusweni bezwe lonke. uJosefa
uJosefa eGibhithe ukuyothenga amabele ngokuba indlala yayinzima emhlabeni wonke. Hallelujah. Busisa sisizwe. Baba siyabonga lakho. Uthemphusisile baba. Wathi phumsedala eselibhono. Baba izwi lakho lingaphezulu kokucabanga kwethu. Lingaphezulu kokwenza kwethu. Babona amandla siyakuphakamisa ekuseni. Sithi akekho ofana nawe ngezwi lakho mnini mandla wonke. Silindele ukuzwa ukukhuluma kwakho akekho njengawe. Amen. Hallelujah. Kamela ngosibapho. Sikhuluma la ngendaba kaJosefa. Hallelujah. Kamela ngosibapho. Siyathola la ukuthi Joseph was a dreamer. Hallelujah. uJosefa uNkulunkulu into ayemgcobele yona amaphupho. Hallelujah. Kamela ngosibapho. Wayesebenza nje ngento okuthiwa yini? Iphupho. Umubheka ke umlando uyathola ukuthi uMoses uNkulunkulu wayemgcobela ukusebenza ngamanzi. Hallelujah. uMose wayedila nje ngamanzi. Hallelujah. Umuntu uyalandela ungena kuNehemiya uyathola ukuthi uNehemiya umsebenzi wakhe kwakukuvusa izingane zaseJerusalem ezaziwile. Umsebenzi kaNehemiya lo ukuvusa amasango awile. Hallelujah. Umuqhubeka ugijima uya kubaba kaJosefa uIsaka uyathola ukuthi uIsaka into wayedila ngayo wayedila ngemthombo yamanzi. Hallelujah. Lapho kungenamanzi khona uIsaka wafika mbe kuphuma amanzi. Njalo ngabe kuthiwa baba afana namanzi aseMizpa uIsaka wayekwazi ukuthatha ukhuni aliphosa emthonjeni amanzi abe mnandi. Umulandela uyathola ukuthi uEliya into wayedila ngayo wayedila ngomlilo. Hallelujah. Eliya wayespecialize nje ngomlilo. Hallelujah. Kamela ngosibapho. Uthola manje manje uyalandela uthola Samson uthola ukuthi Samson wayenikezwe amandla physically. Hallelujah. Ukuthi noma ngabe yini ayisebenzisayo iphenduke ibe isikhali sokulwa namaFilisti. Ngoba wathi noma uSamson wayengahambi nasikhali wathi mayahamba wathi mayibheka izibuko abona ukuthi manje uthekalaza wathatha imbongolo ukuthi kunembongolo kade yayifela wathatha umhlathi wathi yizo lesi sikhathi amandla kuSamson abe physical. Kangangokuba noma esakhishwa amehlo wathi Jehova ngenxa yamehlo ami ukukhumbula kube kanye lazi insika zale ngaka ngifende izitha zami wayibamba wayido amandla physical. Joseph was a dreamer. Hallelujah. uJosefa wayespecialize ngento okuthiwa yiphupho. Hallelujah. Nazi njengoba sila enkonzweni yabantu abasha uyazi yini wena ukuthi uNkulunkulu ukubeke kumuphi umkhakha? Uyazazi empela kaJosefa sonke siyayazi. Hallelujah. Ukuzaleka kwakhe nokuhlukumezeka kwakhe nokuphupha amaphupha akhazela abafowabo. Amaphupha bewaphupha abebashela ukuthi abafowabo la uyawuziphatha lento singeke siyifune. Kodwa bengazi ukuthi uNkulunkulu menzile waba umphathi
kwabo. Haleluya. Ngapha sibabonga. Lethi iBhayibheli sekwenzeka konke. WaJosefa wagcina sedayisiwe. Edayisela abantu bakwaMidiyani babugumede bayidlulela. NabakwaMidiyani bahamba bamdayisa phambili eGibhithe. Wamthenga umkaPotifari. Kanti umthenga nje akazi ukuthi uthenga isixazululo saseGibhithe seminyaka ezayo. Hallelujah. Wafela uNkulunkulu kuFaro. Umese uNkulunkulu kuFaro. Uthi ke uFaro mayesechaza iphupho lakhe. Uthi ngawungise ungazogwini lomfula. Ngibona izithola ezikhuluphele ezisikhombisa. Zithi zisadla ngone ezinye ezisikhombisa izacile. Ezacile zagwinya ezikhuluphele. Wavuka uFaro wathi uPholini lethi. Waphinde walala. Laphinde labuya lelo phupho. Libuya manje ngayitshayi. Uthi manje ngaphinde ngalala. Ngabona umbila izikhwebu zivela entshakazini. Haleluya. Ngathi ngibona lezi zikhwebu zizinhle emgokwazo kwavela izimbi ezizacile zagwinya izinhle. Lethi iBhayibheli yamkhathaza le. Uma ulifunda iBhayibheli lithi uFaro waqala wavuka wabiza zonke izalusi nabathwebuli. Haleluya. Kamnokosibona. Zonke izalusi nabathwebuli akekho owamchazela leli phupho. Haleluya. Kamnokosibona. Akekho owamchazela leli phupho. Njengoba abanye bethu nje bathi bangaphupha bahambe bohlela ukuthi iphupha leli phupho. Uzochazela wahluleka uFaro. Lethi iBhayibheli induna yamabutho yayisikhumbula ukuthi kunomHebheru agama lakhe kuJosefa usetilongweni. Wathi uFaro makalande. Wathi mayefika uJosefa wakubeka lolu daba uFaro phambi kwaJosefa. Haleluya. Oba inkomo waphinde walubeka lolu daba oloyikhwebu zombili. Wathi uJosefa lalela Faro iphupho linye kodwa ke yazi lokho akusikho akwami ukukhaza amaphupho uNkulunkulu. Haleluya. Nakho uNkulunkulu akushoyo. Inkomo ezisikhombisa ezikhulupheleyo iminyaka eyisikhombisa eyenala. Izikhwebu ezisikhombisa ziminyaka eyisikhombisa eyenala. Lelo phupho linye. Haleluya. Inkomo ezisikhombisa ezadla ezikhulupheleyo ezizacile. Nayikhwebu ezimbi ezadla ezinhle iphupho lodwa zeminyaka eyisikhombisa. Nakho ungakushoyo uNkulunkulu. Kuyaba khona inala ezweni lonke laseGibhithe. Ngakho-ke ilanala iyoba iminyaka eyisikhombisa. Ngakho-ke uFaro makakhetha amadoda ukuthi lesi sikhathi senala eyisikhombisa izwe maliqongelele konke ukudla lingakuqongelela ngoba emva kweminyaka eyisikhombisa kuza indlala enzima eyakwenza ukuthi nenala eyaba khona ikhohlwakale. Uthi uFaro angizukhetha abanye abantu ngoba uNkulunkulu ubone wena wakhombisa wena incazelo engaka. Kusho ukuthi kukhona engisazokuthola kuwe. Ngakho-ke wena into engizoyenza kuwe ngiyokwenza ube owesibili ukubusa kimi. Haleluya. Kamnokosibona. Umuntu ayabaphezu kwakho yimi kuphela. Omunye umuntu eGibhithe ngaphansi kwakho. Yabona ke
ungaphumeleli. Uhambe uthi uyabekezela ugcina wena usuyingabaza ngoNkulunkulu omkhonzayo. Vuma bakudayise, vuma bakuzonda bakwenu, vuma kunento ekhandwa kuwe. Uyazi ukuthi uJosefa kuwa wonke lama-training adlula kuwo waba yimpendulo yaGibhithe. Ngayikhathaza inzima. Lithi iBhayibheli yayisifika iminyaka eyisikhombisa ayendlala. Haleluya. Lithi iBhayibheli kwaphela ukudla ezweni bagijima abantu bayokhala kuFaro. Haleluya. Bagijima abantu bayokhala kuFaro. Bamamela. Kunabantu abakudlulayo ukhona bagijima bayokhala kuBishop. Ukhona. Lithi iBhayibheli bantu bakhala kuFaro. Wathi uFaro nifunani kimi hambani kuJosefa. Uyena wengamele konke. Haleluya. Lithi iBhayibheli bayafika abantu kuJosefa bakhala. Wathi bakhala uJosefa wavula zonke ingqolobane. Haleluya. Wavula zonke ingqolobane. Ukudla kwaqala ukudayiswa eGibhithe. Lithi iBhayibheli nayidlala indlala yayinzima ngayo yayigcwala umhlaba wonke. Haleluya. Yayigcwala umhlaba wonke. Kangangokuba onke amazwe asemhlabeni nabomakhelwane kwakungasena kudla. Nalalali elakwa-Israyeli eladayisa amaJosefa kungekho ukudla. Imali banayo kodwa ukudla bazokuthathaphi. Lithi iBhayibheli sahamba isikhathi u-Isaka wezwa ukuthi eGibhithe kunokudla. Labantu abangakufuni namhlanje bayodla kulesi sakhi sakhe. Benziwe ukuthi amazi ukuthi isicazululo senkinga abanayo ikulesi sakhi. Azikakabahaqi kahle uma sezibahaqile bayozwa ukuthi eGibhithe kukhona ukudla. Bona laba abafowabo kade bebiza uJosefa zolo lokhu ngenyanga yabaphupho ecabanga ukuthi thina sokhothamela yona. U-Isaka uyise wabathuma wathi angenihambeni niyeGibhithe. Ngizwile ukuthi ukudla kukhona. Yike niyosithengela ukudla. Haleluya. Bayayiphika lento yiyo kodwa khona into ezobaletha kulento yiyo. Lithi iBhayibheli bathi babahamba namahashi namakamela. Uma befika laphaya abafowabo bakhuleka bathi inkosi bayethe sithunywe ubaba sisuka ezweni lakwa-Israyeli indlala yimbi usithume ukuthi asizothenga ukudla. Uyabuka uJosefa uthi nazi impisi sesiphambi kwami.
khona la kimi kodwa ngifuna nini wena khona abantu abangafuna utho kimi hayi wena wathi nje iBhayibheli uJosefa akabazondanga ngoba wababona yabona basambonanga haleluya kamaka sibonga athi bamazi awumelusi bamazi asayigane bayamangala mayise befika la bathole ukuthi ugqoka ezibubende ubathi babheka eceleni kwendoda kunamasosha igadiwe ikhuluma kanye kwenzeke lethi iBhayibheli bathi mabefika bethenga ukudla wazothi uJosefa lalela-ke nina abantu banikani ukudla kodwa imali yabo ifakele emasakeni baphethelela emuva ukuze bazokwazi abantu ukuthi kukhona uNkulunkulu emazulwini fakani imali yabo baphethelela kuphi emuva Lithi iBhayibheli inceku zikaJosefa zenze njalo. Haleluya. Zathi masenze njalo, zahamba nemthwalo, babuyela ekhaya, uma befika ekhaya bavula imithwalo, ileyo ndoda nendoda nesakalayo kunemali phakathi. Kodwa uthi-ke uJosefa kubo ningakahambi uphi umfowenu omncane. Lithi iBhayibheli bathi babemchaza umfowabo omncane bathi asele onanye omncane wadliwa yimbaba ehlathini wathatha ingubo yakhe wasala ingubo esayisa iBhayibheli uJosefa wavele wafulathela walila kodwa angafuni abafowabo babone inyama zikhala umelwe ukukhala uma zikunetha kodwa musu ukukhala phambi kwezitha zakho zifulathele ukukhala uthi uJosefa ngiyezwa lithi omncane osele sekuyilona ngakho-ke ngiyobamba ngiyofuna isibambiso ukuze nibuye naye ngizobamba oyedwa wenu ukuze nibuye nomfowenu onjani lithi iBhayibheli uma wafika ekhaya uYisaka wathi mayivula wathi kodwa le ntombi kanjena niyenzeleni nitshontshe ukudla kwabaseGibhithe nifuna iGibhithe lingihlasele haleluya ngakho-ke nizokunithuma futhi phindelani niyothenga ukudla nihambe naleyo mali yakuqala nale enye haleluya lithi iBhayibheli wathi omunye wabafowabo baba le ndoda yathi angeke sikwazi ukuphinde sibuye singamphathanga umfowethu omncane lithi iBhayibheli uJakobe wakhala wathi sengifuna ukungithathela nalo ngisanda kufana indodana encane haleluya usizi kade benenza kuJosefa salushintshile manje salwenzeka kuphi ingcindezi kade beyiphethe kuJosefa kwemanje sayiphezu kwabo sekudingakala umhlengi womfowabo oseGibhithe abantu abaginqa manje la uNkulunkulu usazophendula ufuna ukuyilwela lemba kuyona yakho yekela uJehova akuphendulele iBhayibheli bahamba bafutshane abantu iBhayibheli bahamba abantu bafika eGibhithe sabafika nomfowabo
Iphupho lithi uBhayibheli wase uJosefa wavele wehlelwa izinyembezi bayibona umfowabo. Baguqa. Lento uthi ngeke baze bamkhothamele, bamkhothamele. Abakuboni kahle nje. Basezoguqa. Phambi kwakho basezoguqa. Wena bekezela lindele isikhathi sikaNkulunkulu ukuthi abaguqise. Usukumjaha uNkulunkulu nesikhathi sakhe. Yona eshana noministry bamanqini. Umuntu athi ngizweni iphimbo laNkulunkulu angibiza kanti akazwanga kahle. Usathane, he is inviting that person to a place of torture. Uyakukhipha ukukhiphana ukuthi wena lana khona khona akuholele endaweni ezoba usizi impilo yakho yonke. Ungayi-enjoy ngisho nakancane impilo kodwa uthi wena ukahle. Umbheka uJosefa indlela abekezela ngayo waze waphakanyiswa akayiphakamisana. Sinankinga bampotshe. Abasha manje mthemba mina senesi stage. Sengovuka kusasa. Sawona bomumsini. Pastor Msibi, yes. Basana. Indaba yami la. Bambelele pusheni lakho. Hallelujah. Amen. Kama kwasibambo. Amen. Musa ukuzama ukubalekela iphupho lakho. Bambelela kulo. Uhloniphe ugcobo ngaphansi kwakhe. Hallelujah. Uhloniphe ugcobo ngaphansi kwakhe. I can tell you, mina ngiyazi ukuthi isubmission yini umvuzo wayo. I know what submission can deliver. Hallelujah. Ngutshela ukuthi yini enhlalisa Christ. Hallelujah. Ngutshela yini ukuthi yini enhlalisa Christ. Akusikho konke lokho engikucabangayo mina. Hallelujah. Abakho. Mina ngumsebenzi into enhlalisa Christ. Akusikho konke lokho engikucabangayo mina. Lihlaliswe isandla esabekwa kuleli khanda. Isandla esabekwa kuphi? Amen. Lesi sandla esabekwa kuleli khanda yisona esingenza ngihlale ngile ndlela engiyiyo ngiyithobeka ngendlela engiyona. Isandla. Ngihlonipha isandla esabekwa ekhanda. Jangan abanye besisusa kalula nje. Asisuka athini ndaba naso. Kube lula nje usisusa. Uma sazikunetha, kube sokubanzima ukuthi uphinde usisondeze. Ngoba wasisusa kabuhlungu. Submission. Itayenza uJosefa
uGibhithe waze waba isixazululo somhlaba wonke endlaleni isubmission. Iningi lethu lihlulwa isubmission. Sishayeka kusubmission. Siyabona uyavuka kodwa isubmission uyashayeka mntakababa. Siyakuzwa unezeluleko ezinhle kodwa akundelelo kuyafiwa. Andinandelelo uma uzobhotshwa nayo usinikeza i-double job eyokuthi abantu uzobahola siphinde silungise bona ngoba manje lento yiyo bazoba yiyo. Wasitshela ukuthi uyahola phela mithi ayithatshela uwe ukuthi njani asikubone phela ukukhola singamani iphelele. Asikubone phela ukukhola singamani ukungahloniphi. Submission. Hayi mina nje ukuthi izinto ngiyithanda iqonde yabo siyakuzwa kodwa phela akube nenhlonipho. Oh amen. Ngiyabonga ngesikhathi. Shout Jesus power fire. Jesus power fire. Now. Asike bazalwane bonke abakhona egameni likaJesu. Thanking you all. Ngesikhathi nisiphesona. uNkulunkulu ukuzomkhonza nokufuna ubuso bakhe nokulala nobona nesineke. And then ke ukulalela iphimbo lakhe ngale bathandayo. Jehova ngibusise abanye bongenzeke kubo. Abanye bese ngemali ukubolekwa, abanye bese ngemali abayicelile kanjalo ngokuhlukana ko ngendlela esize ngazo abantu bathandayo. Uzelana ngoba nenjongo ukuthi zikhona izinto zokuyena nazo ekhaya. So njengoba uzoboleka imali unayo imali mhlawumbe agibezile mhlawumbe abeka phela abanye abanamali esipheko kodwa noma ngenayo imali esipheko enkonzweni ngiyaya nabanye engadli kodwa enkonzweni ngiza ngobonakala. So ngithanda ukubonga nonke uNkulunkulu ngibusise. Sibonga amazwi uNkulunkulu akhulume ngawo. Omele siwamukele siwakhole. Siphile insuku ebathanikazi zokugcina ezinsukwini zakaJosefa. Engekuchaza manje but this is a prophetical. Insuku zakabani? The Bible says ensukwini zokugcina mafunda 237 Acts uNkulunkulu uzahlisa umoya wakhe phezu kwenja. Bazaba nemibono namaphupho God's gonna and then fill them with the spirit. Khuluma ngelimi ezinje into efana le yangithi. So that leyo season sesikuyo manje. So lungela ukuthi ugcwalise ngamandla amongcwele ukhulumele ezingelosi ukhulumele emeletsha ukhulumele ezingelosi. Ukuhlangana kobizo uNkulunkulu azobeka noma egcoba uJehova azabalibeke empilweni zethu. Haleluya. Siphila esikhathini se-artificial intelligence. Sama robot. Lesikhathi la khona abantu bayalahlela umsebenzi bathina nje abantu bakaNkulunkulu angeke siphile ngomsebenzi sophela ngoJehova. Haleluya. Sabonga uNkulunkulu. Haleluya. Abaningi beni bayazi umlando wami. Ngasuke egoli ngiyedwa ngiphethe amashita awu2. Uma ngize KZN beka ngekho nomuntu oyedwa engimaziyo. Lona ebengiya kuye besixhumene naye ngengcingo. Ngohlela kaSisidudu emsakazweni uKhosi FM. Ngenxa inkinga bebabhekane nayo. Ngasuke egoli ngiphethe amashita awu2. Nginenjongo ukuthi in 2-3 days back in 2-3 or so days ngizobela emuva. Bengiphansi komfundisi umama uBishop engimhloniphayo uMamebia. Namanje samhlonipha kakhulu uMamebia kakhulu. uBishop wami umama. Uyaqhubeka kathi ngamgcina but she's in my spirit.
Ngifisa ukuthi nani 14 mazi sefuthi. Yes, my bishop in the Lord. Ngaseva phansi kwakhe ngokuthembeka haleluya bathandayo. Hallelujah. So sambonga uNkulunkulu. And the makufela iKZN. Uma uNkulunkulu lento ayenza kimi nokuba ngayenza. Emakhe. Angenzela namajova. Ngafika ekhayeni engalazi ebantwini angambazi. Ngazi nokuthi ngolala kuphi yodla. Yini nginasiqiniseko benjele egoli ukuthi ngifundise mafego emafe KZN abadlali bayadubula abawulala. So I need to be careful. Ngafika ngoNkulunkulu nje enza umsebenzi. Emoyeni nasempilweni yami. Ngingenayo injongo ukuthi ngibe nebandla la eKZN. Because benginebandla engikhonza phansi kwalo engilihlonephayo kakhulu futhi abaningi abafundisi beza ke banifundise manje uNkulunkulu ugcobile phuma la ungabe phansi komama bathi uNkulunkulu wathi mina ngokufundisa ukusubmit wathi ngifuna ukufundisa isubmission ukwehla ukhonza phansi komuntu omama ukuthi uqotshiwe ukuza kamuva lo bangithembisa ukuthi noma nozokhonza nathi into efana leyo ngathi uNkulunkulu angibizela ukuzokhonza nalo uNkulunkulu ubizela ukuthi ngizosubmit la ngafunda isubmission ukuthi uma umuntu yehla ungapheki lokhu ungaziphakamisi nalokho uNkulunkulu abekile kuwe wathi uzokuphakamisa ngalokho abekile kuwe namhlanje sigcwele la ngenxa ukuthi ngavuma ukuthi ngizela iKZN nawe futhi kukhona uJehova ngibekile kuwe ungahambi ngokubona hamba ngani ngokukhona angeke impilo yakhe iphelele kule level okuyo ngathatha isinyathelo sokukholwa ngendaweni engazi umuntu khona John mhla sineminyaka over 10 or so years njenge ministry so uJehova kwenze kimi angakwenzela nawe akazoba bazozela uma uJehova ngenzela mina angakwenzela mhlawumbe ukuphinda phindiwe kuwe hallelujah so don't look down on yourself kunezinto uJehova sitshalile empilweni yakho Beza bashangayo kuna Jehova into sibeke kuphi emoyeni wakho I'm here to say iphupho lakho malingaphelele ezeni the dream that God laid in your spirit malisukume likhulumele likumele kuvele iminyango ungazithembi wena ungathembi imfundo yakho themba uJehova sizingafika eKZN angikhumbuli kulala ngendlala angikhumbuli mhlambe ngiswela nempahla nendawo yokulala so uma uNkulunkulu enganginakekela mina angahlula ukunakekela wena ukhali ngento encane umsebenzi do you think God can never provide you it's a matter of believing and trusting and hoping kuNkulunkulu hallelujah hallelujah so I want to strengthen in faith ukuthi kungithi makhe kungenzeka nakuwe kungenzeka nakuwe kodwa balekela impakamo balekela yini ngoba omunye once wakhula asibona ahlakaniphe ukudlula uthisha abona uthisha uthisha sengafundisa nami I can uqaba ke sebenza kanjalo uJehova sebenza ngegaba uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaac uNkulunkulu kaJakob ake isigaba uNkulunkulu hamba ngegaba because my Lord God wanna raise our young people kule minyaka esikuyo abazenza umsebenzi uJehova abathembe ngawo ukuze isizwe kaJehova sibe kuJehova uJesu siyabuya masinyana so you need to rise to the occasion Kamli Gosmalbo I love you so much and I bless you Baba mthembe imangenyawo Baba mthembe kusukela manje kuze ngonyaka ozayo uba loju sikujuna ngithi ngoJune next year sisestene kwenza abasha
inyanga ezino 2 3 4 5 6 9 10. So kusukela manje baba uMthembu isitenga ntshawini hlanganani so hlangana le iJune wala bethitako vuma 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 I want to pray for our young ones.
him too. Hallelujah. I want to pray for our young ones. Ngithanda ukukhulekela abantwana abancane. I want to pray for you to receive wisdom Ngifuna ukukhulekela namkele ubuhlakani and understanding, nokuqonda even of deep things. izinto ezidija. The same gift that God gave Joseph, the same gift Nesipho uNkulunkulu wasipha uJoseph is there tonight, here today. sikhona namhlanje. The Bible says iBhayibheli lithi God never changes. uNkulunkulu unoshintsho. Whatever we see happening today, Whatever esibona namhlanje it is new because we see it now. ikhona namhlanje. But there's nothing new. Akukho kusha. Nothing new. Akukho kusha. It is new because I see it now. Kusha ngoba ngiyakubona namhlanje. So God's going to release uNkulunkulu wisdom, understanding uNkulunkulu uzoletha ubuhlakani nokuqonda to our young people. kubantu abasha. Some of you have got to go into business. Namhlanje uNkulunkulu uzonika amabhizinisi. Make money. Nenze imali. Money is made, Imali nizoyenza. not asked. Ningayiceli. Money is made. Imali So yenziwe. may God give you uNkulunkulu uzonipha the money making anointing. imali enogqobo. The Nyashana give me now. Lana banana la mothamshele. uNkulunkulu uzonipha ugqobo lokwenza imali. So phela. Hallelujah. Hallelujah. Not only our young people, Nothi abantu abasha, even our elders. even abantu abadala. May God give you the money making idea. uNkulunkulu akanipha nomqondo okwenza imali. Baba, ngiyamkela manje umqondo okwenza imali. Baba ngipha amandla. Uvula amehlo ami. Ubonisa indlela Bonisa indlela yokwenza imali. Hayi madlana. hayi madlala. Mongcwele Moyo ngcwele. ngiyayidinga imali Seyidinga imali. ukuze kwakheke Ukuze kwakheke umsebenzi wakho. umsebenzi wakho. Sidinga imali. Sidinga imali. Baba samkela Baba samkela ama-idea ama-idea okwenza imali. okwenza imali. Sikukuhlakanipha Sipho ukuhlakanipha. ukuze ikhande kanjani imali, Ukuze ikhande kanjani imali. ukuze kuphele nezikweleti Ukuze kuphele ney'kweleti. esemahlombe ethu. Esemahlombe Ngoba lithi izwi lakho Baba lithi sidala. singakweleti muntu namunye Singakweleti umuntu namuntu ngaphandle kothando. ngaphandle kothando. Baba sisulele Baba sisulele iy'kweleti zethu izikweletu zethu nalezi amagwinya nalezi amagwinya ney'kata ney'qeda nasey'tolo nasey'tolo sulela baba sulele baba siphila impilo siphile impilo engenasikweleti enganasikweletu manje kusukela manje iy'kweleti iy'kweletu sesulenze kanje sesule khuluma sulikembeni sula kweleti baba sula kwele zami akaze siljehova akaze sulethi makhi ungabheka isayizi wena mani Jehova bheka ubukhulu bejehova. Don't look at the size of your debt. Don't look at it. I can silandela. I silanda kodlala umshiza ukho la. Ha? Iwisa likho la. Hayibo. Hallelujah. haleluya Young ones, raise up your hands. More than can see the hands of the young ones. ubongele imboni zandla abantu abasha Father, fill them with wisdom, uNkulunkulu yanigqolisa ngobuhlakani wisdom, understanding. ngokuqonda In the name of Jesus. ngegama likaJesu. Father, make them wiser. Baba benze babe nobuhlakani, Make them to be wiser. benze babe nobuhlakani, Make them to be wise. benze babe nokuqonda In the name of Jesus. ngegama likaJesu. Father, thank you. Baba siyabonga Let's open their minds, ezisavula imqondo their yabo understanding. ngokuqonda In the name of Jesus. ngegama likaJesu. Let's open them the financial doors. Bavule iminyango yokuqonda
financial doors. bavule iminyango yemali Father, open them the financial doors. baba bavule iminyango yemali In the name of Jesus. ngegama likaJesu In the name of Jesus. ngegama likaJesu In the mighty name of Jesus. ngegama likaJesu Baba siyabonga. Ethi ngiyamkela manje. baba siyamukela manje Ngiyamkela manje, amkela ukuhlakanipha. siyamukela manje Ngiyamkela ukuhlakanipha. siyamukela ukuhlakanipha Ngokwenza imali. okwenza imali Ngiyamkela ukuhlakanipha. siyamukela ukuhlakanipha Ngokwenza imali. okwenza imali Ngiyabonga. baba siyabonga Ngiyamkela manje. siyamukela manje Umoya umoya ongcwele ongcwele ukwenza imali. wenza imali Ngoba imali ngoba imali ingeka Jehova. ingekaJehova Hayi yalomhlaba. hayi Imali ingeka Jehova. imali ingekaJehova Hallelujah. I bless you with these words. ngiyangibusisa ngalamazwi May God bless you. uNkulunkulu akubusise Sinkonzo elandelayo ngoSeptember. Sihlala phansi. Inyanga eziwu3 kusukela manje. Inyanga ezingakhi? Ezingakhi? Amaviki angakhi? Awu12. Noma udinga icalculate. Ungacalculate ama ngamayi. Obali iviki mali lesibili lesi4 inyanga 5 6 8 10 12. Yeah, I didn't calculate. Oh, nice. I put me calculate. Amaviki angakhi konje? Awu 12. Right. We've got 12 weeks to prepare. I mean, yeah, 12 weeks. It's 12 weeks ukulungisa ukuthi kuhola ngithi. So please asilungiseni ngithi. Enye into bathandayo nje ikharize answer. Asibe namabhodo wethu ongowethu. I-branch ne-branch mele ithenge ine ukugalaza baya ngithi. Vumani noma ningavumi vumani. I-branch benabogalaza bayo. Kusiza lokho ngithi. Sikhathela ukukasha sithole lutho unyaka noyaka bale sipha inenga ngithi. So we need to have our own pots, our own plates, our own spoons and forks. Ngeke silungu ukuthi njalo sikhiphe imali siyaboleka makuphukile kumele ureplace kuyisibisele move. So ngiyacela ukuthi please emabranchini asihlanganiseni sithenge nogalaza because bathangayo I can suggest ukuthi branch the branch benogalaza owodwa masohlangana endaweni enje uzinogalaza we-branch because wakala uzinebhodo elikhulu le-branch esosebenzisa lona la esihlangana khona masibele move bese ubuyela nalo endaweni ephephile ngithi